Nina bakashana kaMenze yaphuza umlazanga ameva nina bendlonhle noPhapha ekhanda sibingelele ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Live TV igama lohlelo impande zama-Afrika elami-ke igama King Sichaka ngalapha kaluqa angibonga kakhulu ngaza ukuthi support nokwesekwa nje nokuthandwa abantu kuyinto ebaluleke kakhulu enhlizweni yethu. Sizoqhubeka-ke njalo sinilethele iy'nhlelo nje ey'the ukuhlabahlosa. Hlala nami nje uKing Sichaka uze ukuthi yini le sikuphathele yona usuku nosuku lapha ey'nhlelweni engisuke ngiyihostile. Asigijime-ke sizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku sithini namhlanje. Kwenzenjani sis sawubona? Yebo njani? Siyaphila njani nini? Siyaphila futhi. Ngani yakwethu ubani lo? Igama lami nguZiyanda kwaKwaDlamini. Okay. Mntaka mama sithatha usibeke odabeni lakho kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Kuqalephi kwenze njani? Yebo baba ekhaya sikhule siwufundi ngokugcina. Abafana bawu-3. Sakhula safunda. Selama mangiqeda ukufunda ngenza i-teaching. Mase ngiqeda leyo teaching lathi ake ngithi ngokhumuzi wasekhaya. Oh yeah. Ngokhumuzi wasekhaya bese ngiphuma ngiyokha owamzi. Ndahlala khona. Kuthe kusuka lapho ngihleli khona. Impilo yanibhedela ngaphelelwa umsebenzi. Ngadayisa imoto. Ngadayisa umzi. Ngabe sengithi ukuhlala kancane ke isikhashana. Ngabe ukuxakeka kusangiphethe. Ngathi manje-ke mhlawumbe okanye ngiyagula ngangehla nasegazini nabantu besilisa bangibaleka bangabikho umuntu omthandayo. Ngahamba ngaya emntwini wathi umuntu ngifuna igobongo. Kwaye kwenza lelo gobongo. Kwasho ukuthi cha kumele ngithwase ngahamba ngaya khona. Ngathi cha ngeke ngikwazi ukuthwasa. Yima-ke kusho la ukwenza le gobongo manje kufanele uthwase kahle kahle. Yebo. Yini eyenza ukuthi ufanele uthwase? Wenza igobongo kwenzakalani after ukwenza igobongo? Kwaba ngathi khona umnyakazo khona ngoba ngangikwazi nokuzidayisela ama-aphula. Kodwa nje ngibona ukuthi ayikho into ehlanganayo kahle. For me nursing to ukudayisa ama-aphula. Ngeke ngaphelwa ngumsebenzi leso sikhathi senursing. Oh yeah. Kwaphela wona umsebenzi. Ngathi ngadayisa umzi ngoba ngangixakekile hayi indawo yokuhlala ngigula nokugula. Ngadayisa umzi. Oh yeah. Ngadayisa nemoto. Nakho ngithi ngiphinde ekhaya basangidingi. Bangitshela abafowethu ngesikhathi beninemali bengingabazi bangiphinde la bengihlala khona. Yo. Kwabe ukugula sekuyangiqala-ke. Ndamanje ukwenza igobongo. Wathi uma ndenza igobongo ngenza igobongo. Kwangathi khona umohluko khona. Ngazidayisela amaveji nefruit. Kwaba ngathi kuba ngcono. Ngathi ngaphinde ngiyabona ukuqala phansi futhi ukugula. Ukuxakeka kupheli kungiphethe. Qala phansi ngaphinda futhi kulo muntu enenzela igobongo. Wathi kumele ngithwase ngathi ngeke ngikwazi ukuthwasa. Because akekho umuntu ongangisiza ngalapho. Ngoba abazali abasekho ekhaya sengihleli nabafowethu. Abafowethu bangangidingile. Bathi isikhathi ndinesi beningabazi babakhona. Ngahlala kanjalo ngabe ngiqhubeka nalamafruthi kwaze ukuhlala kwami ngahlala. Ngabona ukuthi ngeke ake ngihambe ngiyokhangela ukuthwala ngoba ngifuna into nami ezondenza ndibe right. Bese ndiyimbuquza ndilala emajikini. Ndivuke ekuseni sendivuswa abantu abazoshayela amathavela. Abaklinayo mfethu. Abaklinayo. Bamitha ingane eziwu-2. Lezi ngane obaba bazangibazi ngoba phela Hawu. bengihlala emajikini. Ona mawuhleli lapha emajikini end-up ulala nabantu wamitha uney'ngane awubazi ubaba. Angibazi ukuthi bobani baba cause ndandidakwa. Sure. Okay. Ngahlala kanjalo-ke. Abese ngithi ngeke ukuze ngikwazi ukuphila nengane zami. Angihambe ngiyothwala. Ngahamba ngayo ekuthwaleni. Ngafika kulo baba. Yeah. Lo baba wangithwalisa. Wathi kodwa ngizoqale ngilale naye. Bese nenyoka azonika yona izolala nami phamba igabha imali. Ngakwenza lokho. Ngabona ukuthi hayi ngeke iyandohlula lento ngoba kunesikhathi ukuthi uzigcine ulele wedwa. Usuyabona lo baba. Okay wasuka lo baba wathi kumina angizohlala kwakhe isonto. Ngahamba ngayohlala kwakhe isonto. Kanti lo baba ufuna ukuyolala nami kwakhe nale nyoka. Kunabantu abaninzi futhi ebengithi mangizibheke ekseni
Shuthi baningi abantu ekudala belala nami la ebusuku kodwa ngibaboni. Asuka lapho ubaba ndamtshela ukuthi ngeke angisayithandi lento ngithweleyo because inenyoka. Ngoba nawe baba ulala nami. Asikho isidingo soba kube inyoka ilale nami nawe ulale nami. Wathi ubaba angikwazi uba ngakusiza kanjani because ngeke ngikwazi ukuyikhipha lento. Ngathi mina ayikho into ongandenza yona mhlawumbe noba umuthi. Wathi ngeke noba ungaya esibhedlela uthi uyoyikhipha ngeke ibisaphuma. Mulelo inyoka yokuthwala kuyenzeka mhlawumbe uhlala o-3 months bese uyashona. Ngahlala nginjalo ngaloko ngizithembisa uba hayi ngizoze ngibe right. Cha into engiyibonayo impilo ndiyehle emzimbeni andibe right since nje ndalala nale nyoka angikaze ngibuyele empilweni yami. So njengamanje ukhala ngokuthi vele ubona ngathi impilo yakho iyafana nje uqhubeka nalento okudlutshwala ngale ndlela ade udla ngakhona uphila impilo. Kuwesi ke manje yebo. Naye lo baba yikho into akusiza ngayo. Ayangisizanga lutho. Kanti wayethi lokulala nawe kuzosiza ngani kwaku-Edana? Yini ngoba ngiyayizwa leyo kuthwala kodwa angiyizwa ukuthi wakugcaba nani uqinisa kuleyo kulala nje yini le edokulala? Angizwanga futhi. Yini owayeyifaka ngokulala nawe khona nomuthi owakufuna ungena ngokulala? Cha kwakuye kwenzeke mhlawumbe labantu bakwakhe bazongosula mhlawumbe ngethawule elinento ebovu kodwa kuncinza la ngaphansi. After sex naye. Mhlawumbe mase kusuka leyo nyoka kwenzeka azofika umuntu athi mandivule ngaphansi andosule kodwa iyancinza lento angisula ngayo. Awuzisuli wena ufika umuntu ezokusula ngento athatha leyo nto akusule ngayo ahambe nawo lowo manzi ngakazi ukuthi afakweni. So wena ke ngokwakho akukho ngisho usitsho oluncane nje kulento okudayisa amaveji wakubona after yonke le mgilingwane oyenzile? Kwaba khona okuncane ngoba ndangikwazi ukindlala ngigile because ayengisiza lawo maveji. But ngisengikhuluma ngokuhamba kulo baba angithi wawenza ukuthi lamaveji ukuthi ukuphakama kancane ikhona into yaphakama kodwa? Cha kwava wathuleka kanjalo nje. Sho ngitshela ngefamily yakho ngoba uyasho ukuthi wa reject indaba yokuthwasa wathi awuyingeni. Bakutreat kanjani since isimo sikanje uyabaxoxela kodwa wazama ukuthi ubuyele mhlawumbe uyothwasa again ngenxa yesimo soyibona kusona? Zange ngibe sakwazi ukuphindela again because ngase ngibona ukuthi akekho umuntu ozongisiza la because anamali abafowethu baba bangangifuni. Angifike ngiqhubeke ngihlale nokuthwala ndokufunayo. Nalapho ekuthwala naye into eyangisiza ngoba andandilala nale nyoka kuphela nalo baba kuphela. Yini ngiyazi ukuthi wamotivatewa indaba ukuthi ingcindezi osophila ngaphansi kwayo but ubani umuntu owakuthatha wakubeka kule nyanga ongathi mhlawumbe wabuka yena mhlawumbe wabona impilo yakhe engcono wamkholwa mayithi yalapha noma wayidecide wena nje kuyala? Cha ngabona abangani bami bexoxa ngabe sengibabuza bangidirector ngale nyanga. Khaya lapho khona bangidirector khona ndafika ndazichaza khona kulo baba. Wathi uzokwazi ukungisiza. Yo mawufika lapha bakhona abanye abantu abathola beze ngenkinga efana neyakho noma babekhona kodwa nje amantombazana akashongo esikhathi sincokola ukuthi kunenyoka phakathi ejike kulala ngoba babesho kanjalo mhlawumbe ngaba ngagcina ngingayanga hlale nokuhlupheka kwami. So le nyoka ngoba abantu hleli bebuza lapha mangixoxa nabo bengibuza sichazele ngale nyoka ngoba ngigcina lapha khafu nje ukuthi inyoka kodwa abasiceli exactly ukuthi kulala kanjani nenyoka. Yiphi lento esuke yenzeka ubona kanjani ukuthi inyoka ilale nawe noma wona uphapha mase kwenzekile? Uphapha mase uqedile futhi oyiboni mayingena kodwa uyivuba inyoka le kulalayo mayithanda iyakuthumisela ngamathe. Nisiya mhlambi iyakhothwa mhlambe kulala ngomsilo. Ngendlela ekwenza ngayo. So wachazela ukuthi emva kokuthi kulale yini ozoyibenefita wena kwenzakalani noma mhlawumbe kwathiwa nizulana nenyoka fresh and clear? Kwathiwa nizulana nale nyoka sokwenza mhlawumbe ihambe iyohlanza phansi kombhede sofika ufica lapho kukhona imali. Kodwa angitholanga nje leyo nto leyo. Abanye baye bangitshela ukuthi bangabe yothwala bakhokhisa izumbulu zemali. Wena ngaso sikhathi
Ubekunzima. Wenzekani khokhe ngani? Ngamtshela ubaba ngathi ngizothi mase inikezile le nyoka imali bese ndiyakunikeza imali yakho. Wavuma. Awucabangi Ukuthi ungakhokhi kwakhe khona waba imbanga lento ingasebenzi? Hayi cha engikaze iphalaze imali ngingayiyokhokha. So njengamanje esimeni ophila sona awuchazele umuntu osekhaya uphila nhloboni yempilo njengamanje mawuyibuka nje uyitadisha wena from ekubeni unesi ngoba uyasho ukuthi wafunda wena wafika ekutheni uyasebenza waba nawo umuzi waba nayo imoto waba i-breadwinner ekhaya kodwa konke kwashabalala after wena reject indaba yokuyothwasa wagcina ngegobongo. Why wawungafuni ukuyothwasa? Qala ke siqale lapho, yini yakwenza wanqaba ukuyothwasa? Hey ngafuna uba ukuhamba ngiyothwasa. Ngcono bengisengithi ngcono ngibalekele ezayo noba ngihamba ngiyoba isangoma. Yini eyayikudina kube nesangoma? Angikuthandi nje ukuba isangoma. Namanje awukuthandi? Bathi bona waye babethi thwasa ngeze ukuthi ugogo wakho mhlawumbe waye umuntu. Ugogo wami engumthandazeli. Shuthi manje wayesithelela sonke ekhaya kodwa yagcina ehleli kumina le nto wayimina umagcina. Then wena i-rejecta lento ukuthi uyithathe. So ayikho imizamo ke wayizame ukubuyela emuva ke mhlawumbe uthi ayi ngoba sekuyabheda kanje angiyenza lento ebengiyiphika ola lo. Lokho ngisakucabanga manje safuna nje ukucabanga kahle kahle uba nizokwenza kanjani. Ngoba kunzima. Udingani njengamanje usizo to you ukhuluma nabantu lapha? Usizo engilidingayo ngifuna bangisize ngale nto yale nyoka. Mhlawumbe mase kusuke yona ngizoba right. Kwazi nokuthola umuntu wesilisa oqondene nami. Mhlawumbe bazothi bayongabale kube khona nje umuntu ozongigeza ngasho ukuthi nginesigcwagcwa. Ey'nganeni zakho lezi ezimbili uthi awubazi obaba bazo. Nixoxanifike iphi mayibuza obaba? Ngahlala phansi nabo ngabatshela isimo engibhekene nazo. Ngoba sebekhulile ngabatshela ukuthi kwakubhede nami ndanizama into esisolala siyikhile. Ngoba kula mathavula kuyenzeke mhlawumbe ndibuye ndinayo imali. Mhlawumbe umfana athi uzolala nami la ethavela anginike imali angithengele ujiki. Funa ekuseni ndivuke ndisele ubhiya intambama mandilala angilale ngiphuzile. Usulwele ukulala uphuzile? Yebo. Utshwala buyakusiza ukumuva yonke le? Even today usubhalansiswa yibona? Cha manje hayi angisaphuzi njalo. Sekungcono manje. Sure, angazi ukuthi iy'nkinga zakho lapho ekhaya zimi kanjani kodwa-ke okusalayo ofala ukwazi ukuthi wonke umuntu unenkinga unengcindezi abhekene nayo. Njengayo le xoxelo sisi, uma ixoxa nje uyayizwa ukuthi isuka kuye ngaphakathi. Angazi ukuthi isizathu sokuthi ugxile kangaka ey'nkambeni zikatshwala zikafaro yini, asazi ukuthi into eyenza ugxile kangaka kuy'dakamizwa yini. Kodwa-ke ungeza nawe uzosixoxela udaba lakho. Ngike ngakhuluma nabanye osisi nje ey'nsukwini ezedlule abadayisa ngomzimba emgwaqeni bathi okay Sicaka thina kunodaba esingaxoxela lona oluthe ukuthi kwaqansa. Ngiyafisa one day ukwenza ishow nalabo sikhulume nabo ke ngizwe ukuthi yini eyenza ukuthi umuntu azafike esinqumeni sokuthi no lo mhlaba ongezansi ngiyowudayisa use ngikwazi ukuphila. Sibuke nje ingqinamba zonke ney'nkinga ababhekana nokuthi abanye lokhu sebekuthetha njengebhizinisi kuza kanjani ukuze kufikele lapho. Sizofika leso sinqumo sibheke ukuthi mhlawumbe sixoxa sifika kuphi nabantu. Kodwa kwamanje sikhuluma nodadewethu la njengoba umuzwa libeka udaba lakhe njengoba lunjalo. Ningakhuluma ke sizwe ukuthi mhlawumbe niyacabanga ukuthi kwakusinqumo esi-right yini ukuthi usisi ahambe ayofuna into yokuthwala emva kokurejecta ukuthwasa. Uyeza ukuthi wanqaba ukuthwasa kodwa wagcina seyothwala. Ake sizwe-ke ukuthi nani nizothini lapha e-comment section. Okwamanje cela nisale kahle iy'mpande zama-Afrika lezi, signing out.